Hello guys, welcome back. Guys, let's recap on this. You know, when we always say Umusa is the one who brought this illness upon himself, it's like we are heartless, it's like we are not feeling for Musa, we are not, you know, we are not human. Asim Kabangeli and all that. Can you please listen to this argument on the table? These people, these women, they tried by all means, Umusa, Bati, Musa, there is no reason for you to take number 5. Countless and countless of meetings, but try to reason with him, but try to show him, this won't work. And that time, he was not sick. He was not yet sick. Musa Ali so arrogant. Musa Ali so stubborn. Musa akhuluma the way afuna ngakhona athi babafuna ukuhamba they can go phela mina ngibathole amadodeni. It's not like they didn't know men when they met me, so to go they can go. Ne? They tried, this woman, I don't want to lie, they came together, they tried, except Umaqele. Even though Umaqele didn't, I know Umaqele didn't want Musa to take another wife, but she just was trying to reason, Ogote, if we refuse him to get number 5, what if uyenza abantwana ngaphandle or kanjani, you know? So they tried, but Musa was so arrogant. I want you to listen to the next. Clip that they were talking at length about number 5. And you guys can see Ogotu Musa was very stubborn. And Musa and the minute that they found out that Ukona Velu number 5, they all rebelled against Musa. Hence Musa agula namhlanje. Musa brought this upon himself because he's stubborn. He just wanted to show them ukuthi yena, he's a man, he can do as he pleases. Just listen to the next clip and let's get into this. Bye. It's a humiliation to me. Lo mfazi indlela angiphethe ngayo sengenzela ukuthi umuntu angabi nayo into anganoma neza lento ngisho umuntu angabi nento engazi ukuthi iyabambelele naye engakuphethe kabi why usahleni naye hlonipha amazwana ukuthini ukuthi ebuhleni nasebubini ahlala nawo ke body asikezweni lama feminist la sisemendweni asikho kuleyo nonsense la siseme umendo lona isithembu lesi asiwona omunye umshado. I never lied ngokuthi ngifuna isithembu. I cannot be punished ngokuthi ngenza isithembu. Lento le akuyona. Kwakuyicondition yini mhlambe yokungena kaMbali ukuthi ngeke usamthatha omunye wathi yes ngenzela ukuthi ukuze iqualify into ethi momthatha ngiyaphuma yayizwa into engishoyo. Unombela wayefuna ukungena la whether liyaduma noma liduma. Kuthe kumnandi bathembisana noMbali. Bathi ke uyalunga ke kuyona yonke ke leyo nto ngoba izinto abantu abazisho sekumnandi ziyabagangaza manje ziyakhala. Wena umuzi wakho uzobulawa yini unabafazi abaningi kangaka? 4 abafazi. No Shibasi nawe futhi ungakhulumi kulento ngoba as much as uthi wena wara ungahamba ngiyakwazi kodwa Uthi ngikuhamba. No ngiyamazi. Ukuthi ngeke ngihambe. No ngeke uzuhambe. Noma ungangazi mina ngokushiya mina mangabuthatha number 5 ucabanga kuyadlala yini kanti? No. Angidlali mina uyobona ngaleso sikhathi. No ngeke uzungishiye. Hayi uyobona futhi uyongihambela ke shame eyobe ngibophela la ihlalisa kini. Uyabona kwayona le nto yokuphuzana inyongo. Umuntu akutshela ukuthi ene afuna ukwenza ukuthanda kwakhe mase emvakalo wacabanga izokutshela ukuthi ene ngoba naku usuka kude na nekude liyaphela. Okay Montozi akasamthatha ngonkosikazi amithise lapha ngaphandle then uyokwenza kanjani kwi case enjalo? Hayi uyabona mina nginezizathu zami naye angenze ngathi akazi ukuthi yini ngikhulume kanje na wena to. Yeah number 5. Yes nginezizathu zami engingambekela zona ngizibhale ziyophuma le ziyofika egateini. Ake ngibuza ukuthi ke mina manje
nangoku ubabakhe akasamthathanga-ke umuntu ka-5 kodwa ubabakhe ubuye ney'ngane eziwu-5 omama abahlukene. Uma seziza la ekhaya nizovuma yini? Kuzosala izingane aphume mina kusala izingane lento ayifunayo angithi uhambe wena angithi ufuna ukwenza njalo engasawulethanga umntu inkosikazi futhi uzokwazi ukufezekisa izidingo zelezi ezinye ezingaphandle ingane ebenokunye la ekhaya mhlambe let's say-ke kunezinto ezinye ezingalungile ezisafuna ukuthi zilungiswe kodwa uzokwazi ukuthi akwenze into efana naleyo. Phela nakufanele iqiniso phela abanye abantu libesobala akusizi ukumkhulumela ngoba uzazi awuyazi ngiyabuza angikhulumeli umusa Toma uthi ufuna number 5 ufuna ukuhamba ezalisa ngaphandle mina nje kwelami side uma ukuthi ufuna ukwenza lokho isifine akakwenze kodwa azi ukuthi ke mina ke angivale nje angiright off angithathe nje ukuthi angiseyena unkosikazi wakhe. Bangahamba, let me be honest with you. Bangahamba, angibaficanga mina bengenamadoda. Ngabafica benamadoda, ngabathatha emadodeni. Bangahamba futhi bangishiye basengawathola amanye amadoda. Angcono kunami, angasifuni isithembu. Angikusho lokho ngoba ngingasabafuni. Ngikushiso ukuthi balwa nento abayiganile. They are fighting the core of their existence. Kamseleko kodwa lo muzi wami engizama ukuvikela sibonga uJehova hlawafa shibasi Anosescape ingane uzobulawa yini uzela ingane la hayibo angifuni ukubuyela lokho mawuhlule wena umuzi wakho ucabanga ukuthi ubani ogada ngokhuluma nawe mawuhlule wena ke mnikazi wawo ucabanga ukuthi uzowenzekani lo muzi ozama ukuvikela umuzi wakho ngizama ukuvikela lo muzi wakamakhumalo that is why ungasavuma manje kuba ihawu yabona ungasavuma manje you are wrong is where you are whatever yonke into ohlezi wasitshela ukuthi uvikela umuzi kamakhumalo lento ngenyila ngiyokuqhatha kanye nathi always kahle satshela ngokuthi uvikela umuzi kamakhumalo awukwazi ukusho kanjalo babeke wena vikela umuzi wakho as a whole umuzi wakho musuhlukanisa ukuthi uvikela